Singenzela itiye. Yes. Hey, when? So on. That's my cake. Where was the column? Huh? My cake, Emmeline. Okay, Iman, ngilindela. What? Okay. Hey, usale sengilidla ngiphuza netiye lelikhekhe. Ngiqhubeke ngenze. Awu. Futhi ngeza. Sawona ma. Sawushintsha uniform. Wo. Ngiyakuzwa uyangibingelela. Ngasake kude. Ethele lokusasa. Letha. Sifuna nje ngitshela ngicela ukubhalisa amakhi yakho. Khama, ngizazi ibhale lapha mina ngesiqende. Ungibona usesiqende. Sithole ba. Into ebhalile. Musungibuka. Uzenze innocent la kutshele mina ngizokushaya. Yes, yile u01. You better tell me now ngoba ngizokutala lapha. Yes? Hey, ngithatha serious, yes? Okay ma, ehlisa ngichazela. Ehlisa ngibopha. Okay ma, ngicela ngiphahlele exercise lami. La, buka. Ngithe ngifike esikoleni. Khona exercise lami, mase wathatha umsebenzi wami wenze wakhe. Ngisola nje uLizadi ukuthi uLizadi ehlise ungisizile ukuthi ngimbheke sengamthola kodwa mina bengisola ulungelo cause wena uyisela buka. Sikiwe exercise lami. Sase nomsebenzi wami. Babhala intela konke sengithola u0. Hey. Sikhumulele tu. Ungalibe ngitefela mina uvume kanjani ukuthi bathinte exercise la? Uvume kanjani? Yazi into osenza manje? Ushintshela uniform le. Ubuze la. Siyakubona lelungelo lo libe lomblame manje. Ngoba wena unalo ngikho ungathanda ukubhala umsebenzi wakho. Hamba ngoba uyangicasula. Yes? Yebo ngisawushintsha. Hamba vele. Hey. Exercise ngani? Exercise lo muntu angaphala. Ma, saqedile ukushintsha sesingahamba. Singoqona uphaka masihamba phela. Okay, ngasambeni sekuloya mfana lo. Hawuma, ngiyoshintsha uzihamba nje. Bathi nje abantu bamase bebona ukuthi mina ngizale isibozi sagogo. Hayi ngeke. Hayi, buta umtshele lo. Ngeke ha. Ngeke ma unjena igown emini hafa manje. Ngeke ma ngeke. Ikwesibili ubiza ngogogo. Ikwesibili ungibiza ngogogo. Yeyi wena, ubogogo wena ngani? Angisayi kulo mngane wakho. Ngathi bengaqhubeka bekusekele uzosibona uzohambela ba empini. Ngiyangithini? Manje njani?